Akwenginibingelele enhla nasezantsi umhlaba wonke nezinkalo zonke nakona konke nje nakona onke ama-ofisi ngokuhlukahlukana kwawo nakubona bonke abathengi bedatha ngithi inkosi yami udokotela nibingelela kuyi-Monday ku-February inyanga yothando. Uthando kimi nje loludla amagagasi, hayi loludla amagagasi impela. Ngiyabona nezinhlambi ngeke zikhona ukungivimba ngendlela nje ngigubhuzela ngakhona ezifubeni zamadoda nasezifubeni zabo bonke nje abanothando nami. Noma ungangenisa hlobuluni lenhlambi ngeke ngithinte. Akwengabakho sihlwake nabangale phesheya nabangale uqamamanyana le ezweni la phezulu ngale laba bakhupha bayobhajwa ngale kwelikamzilikazi nomashobane. Uyakhumbuleka yena uMngcwabe noma ke singebala ukuthini kodwa nje izibhishini zakhe kokunye ulede vela izilo zivela izibhishinyana zakhe zivela futhi kube kuhle nasenhlizweni nasengqondweni yami. Iko kwenza ukuthi ngihlale nabakithi ababhajwe ngale kwelakhe kwelikamzilikazi nomashobane ngilo ngibakhumbula. Bafowethu ngifuna ukuthi ama-product wami asekhona asatholakala asenza kahle kakhulu asasebenza muva nje kune-product engibhizi ngayo ngendlela eyisimanga nangokubukelela-ke i-economy yethu esiphila phansi kwayo ukuthi yenzani ngey'mpilo zabantu nangathi-ke nje uqobo manje ngize ngafika ekutheni no le product akwesiyakhe noma kwengiyikhaya izofika nje izofika noma kubani izofika futhi izofika yenze lokho engizobe ngiyithume khona. Izofika yenze lokho engizobe ngiyithume khona bese izothi nayisefikile kuwe le product specific ebantwini ezobe ifike kubo ngizofisa ukuthi angishayele ucingo sinikezana emqathano ukuvika ke labo uthasi ukuvika nalabo mana ngikutshele ngizoyikhuluma nomuntu ozobe eyiphethe yona isikhona izotholakala yenza konke ongakucabanga. 1 ufuna ukushada ngabe ufuna ukushadela ungowesilisa noma ungowesifazane ufuna ukuyogana ifike nje i-approve uthi no approved kodwa only if ususure ukuthi izoku-approve kubani noma izoku-approve kumuphi umuntu not ukuthi ihamba ikubuzela nje emgwaqweni ukuthi hey uyawufunani umshado no lapho nje ngifuna siqaphelisane silulekane futhi sisebenzisane. Ayihambi yokushelela ikwenzela kuphela kumuntu noma isebenza kuphela emndenini noma kuyi-couple esisho leyo couple ukuthi yini eyifunayo yini ekufisayo. Angithi siyazwana ungayithathi nje kanti uyizigwadu usafuna ukuthi cela ungiphini apha hayi isikhona strictly ebantwini esebazi ukuthi bafunani noma futhi unani ufuna ukuthi leyo ibe successful leyo nto yabo abayenzayo. Le product ke seyikhona yenza lokho nje ezitholele nawe 0732196664. uNkulunkulu akubusise enhla nasezantsi niphile nje.